Iphi ingane yami wena? Mama angazi ukuthi Iphi ingane yami sikhothe ndini? Hayi mama mina ngisho ukuthi usenze unalo ulwazi ukuthi unokuthulukile. Ingakho nje ngithe ngizila kuwena because ngazile ukuthi mina nawe sinezithe sodwa. Ukhuluma ngani manje usebenzele wena usenzo? Ngiyacabanga mhlawumbe ukhona umuntu esathi uma simfonela ongaba nosizo kuyona yonke lento. Ongasinamlela ukuthi fana uma ngizongijwayela kahle uma. Hayi kahle ngola. Ngiyazi ukuthi usacasukile emva kokushaya umfanyana omncane nje phambi kwabantu. Awukahle usokhuluma ngani manje bani ukutshelela umama? Ukhuluma nemanager yasesikalo la eBhamshela kumelana nesicelo somsebenzi okusifakile angazi noma sisamile yini. Yes. Ungikhiphile usizini yazi sengizokwazi ukuyimela ngikwazi ukuhlela ngempilo yami. Mina bengicabanga ukuthi ngimqosha ukhansela kanye nengane. Inqobo nje wena mawungithembisa ukuthi uzomnakela ngane. Engifisa ukwazi nje ukuthi hayi noma ngathiwa kwenzakalani, ngizokala ngihlezi ngivumile. Ngeke ngivume ukuthi wena nengane yami nithwale kanzima ngibe ngikhona. Anti bapho mama nomalume nosisinokuthula. Umama ngabe usayakwazi ukuhamba. Anti Mama, ngiyazizwa indaba ezimnandi zokuthi umpendulo ubuyile. Kasho nje uthi vele namhlanje usuku lwenjabulo ngoba nje nami ningibona. Ayibo. Mam, Khathiwe. Ikhwama zami ifuna la. Kwenzakalani? Hayi, unkosi bona. Akuyona lento icabanga. Hayi akuyona lento icabanga. akuyona yini baba. Amaphilisi wabona. Manje mina kusamele ukuthi ngiphuza amaphilisi emzini wami. La emva kwenu. Abuza kahle emva kwenu. Kwala unesifo. Kahle kahle yini lefihlayo? Noma ufuna ukugulisa umama engazi. Wazini wena? Thula manje siphokupho. Kwala wenzani? Uyangishaya. Yayela mfana wena hlukana namphaza hamba usemncane ka hamba ulungise indaba zakho seloma wengane yakho uhlukana namphaza ayikho into eyenzekayo la Yi baba uzongichazela ngalamaphilisi noma cha yayela mfana yabona mfana usemncane ka angimele futhi nabo ngikhuluma nawe ngalezi ndaba yayela wena usazokhula na ube indoda ube nonkosikazi uyobona ukuthi kufanele ube khona amaphilisi owaphuzayo ukuze umuzi ungabhedleki usho ukuthi ngabe yile nto engicabangayo angathi ke kade ngibonile wena ukuthi wena upopholile le ndaba kade ngibonile ubedele khona ngihamba ngathi uma wakafeki
Hayi bona mvuka baba mhlazana sawathola lamaphara kwenze lamanyana. Akonuka angabulanga ngiyakutshela. Kanti uyabona baba angifuni ukusikhode nale yakho yempala. Faka manje baba. Ungathi khuluma ngathi kahle. Hayi wena. Ungangitshela ukuthi kwenzakalani? Angushiye. Kanti kwenzakalani ngicela la. Kubhekwe. Mama. Umama ungixoshile. Ungixoshisa okwenje wathi nje angiphume ngiphela amagcikeni akhe. Sesikhathi sokuthi ngiyimele mina nomntana wami. Ngasiphi izathu ukuthi awuthola umsebenzi? Kanti ingane leli holini iqodo. Akanazizathu Phakamani. Uthe nje angiphume ngiphela amagcikeni akhe. Cabanga ngoba ngithole ngishitoho eBhamshela. Akafunanga kwakuzwa lokho. Inkinga iyodwa Phakamani. Akukhuluma thina samluma yini sengikusisa. Angazi mina nomntana wami sisola lapha namhlanje. Asinandawo la isoya khona. Qolozelana. Kwenza njani? Awuna. Utholile phela ukhanyisile umsebenzi. Kanti ithi into yakho. Manje na ufuna ukumlandela yini? Azithina. Cha ngibuza ukuthi ufuna ukumlandela yini? Khansile angazi ngempela kodwa ikhona kuzokwenza nami ngiphelelwa amaqhinga ngoba ngiyazi ugogo ngikaze avume uhlala lapha ekhaya kakhulu njengoba kufika uma wakho nje wathi ugogo usebenzisa imithi sisebenzisela lini ekhonzini Inkinga Phakamani. Sobona ukuthi yini Baba, Nkosikazi. angisho ukuthi ngithini kodwa ke sacela nje ukubuza ayikho ngempela into oyenza wona ngaphandle. Usho ngojabulile. Oh hayi. Kodwa hayi lokho seniqedile ngaye. Akusafuni lutho nje ezohlanganisa ngani nalokho. Isho phela baba ube lokhu ufikile nje kunodaba ongakhuluma ngalo nje xaba. Yiluphi lo udaba Nkosikazi? Hayi baba ngisuze isilimo uyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Oh, hayi phela Nkosikazi nawe uyabona izinto ziyehla ziyenyuka. Into efana naleyo Nkosikazi hayi bingakabiki emqondweni wami Nkosikazi. Angizalanga ngizala izolo mina kwala. Kungabi khona ukuthi khona into engifihlelela emqubeni ngoba mhlazane ngayithola lo nto ngokushaya ngawo ungakholwa. Hayi Nkosikazi, esakho isithunzi Nkosikazi lokho sihlala ngivikela njalo. Futhi ngeke ngiyenze into ezobuwanisa nabantu. Yazi Nkosikazi kunento lana efuna ukungibuyisela kulo yagwala umntana engasafuni ukubuyela ukuthi ngiboye. Yini manje baba kwenze njani angicacisela? Nkosikazi. Uyabona lento eyenzeke enganeni yami angiyithandi neze. Uyabona uma ukuthi uyaqhubeka lengane ayitholakali unokuthula. Kufanele ngimthathe lenyathelo lo mfana osolakalayo. Usho umfana usho lo wazalisa ingane kaMadladla ubusufuna ukuthatha ziphi inyathelo? Khona Nkosikazi ngeke kube kuhle ngempela kodwa ke kumele ngimeseke umfana wami bonkosi. Ingane yami phela le. Onkosi bana. Iyazi ukuthi uphathekile kahle. Baba, cela uhlwane namphathi. Angabe nje ungezunguyisela lokuthula wami. Please, just leave me alone. Cela ungishiye baba. Bafo, kwenze njani? Mfana wami. Ngisacela ukunishiya, ngicela ungikhulumele naye. Ngicela wazi ukuthi utshwala lo bona ongeke bukusiza, akubona ubuzokulungisela inkinga zakho. Ngicela ungikhulumele naye. Bafo, yabo njengamanje ithelwa ngamanzi. Ngesilungu bathi when it rains it pours. Inkinga engibhekene nazo. Abona ukhanyisile njengamanje izinto adlula kuzona. Ngenza ngibone ungenamsebenzi walutho, ngi-useless.
Ungangixaka uma ngakho ukuthi engamxosha kanjani bembona ezama. Nalokho kokusenzo manje sekuyamemfuka kuzozenza umsamari olungileyo ukuzama ukumsiza. Ngenze njani mina bonkosi? Ngenze njani ongitshela? Ngenze njani ngempela? Sikhaya kunjalo kubuhlungu kunjalo kodwa ke sisimele sibhekane neqiniso uma ngabe singanyakazi manje sokhola izagila inkosi leyo Khuluma Lwandle kuba ngiyabona phela ufuna ukukhuluma ngifuna kona impela ukukhuluma dadewethu ngoba ngaso sonke isikhathi la ekhaya uma ngikhuluma ngithethe njengondlavini ungazwani incwadi engcwele kodwa uma benduku segadla asengishiyi nami ngaphandle kungani ukuthi ningaboni ukuthi yonke lento yamabona Lwandle bokuyifundisa ukuthula ngesinye isikhathi. Yabona nje inhliziyo yami ingama noma inini lento kanokuthula. Futhi angifuni umuntu ozongibona iphutha kuyona yonke lento. Ngizame ngakho konke okusemandleni nami kumisa lo muzi. Usamile kodwa dadewethu lo muzi. Ngoba phela siyinhlekisi. Uyawa futhi kona lo muzi ukhuluma ngawo. Dadewethu ngiyazi ukuthi kunemali ebekele nokuthutha afunde ngayo. Unganjani masithatha ngisisebenze senze umsebenzi kababa. La ikhanda lakho uyaphila Lwandle. Usangane ngempela ekhanda lakho ngoba kwena nokuthula ngiyaphinda abuye la ekhaya. Usho ukuthi angikhohlwe kona konke bengikuhlelile ngengane yami ngoba usefana noshonile la kwena. La ekhanda lakho Lwandle hayi awuphilile kahle la ekhanda wena. Sisi angiqondile ukusho ngalo nje. Lwandle mawungazi ukuthi uzothini vele uthule, thula du. Senzo, ngiyabonga kakhulu ngokuthi ungidabule kulesi simo engibhekene naso. Hawu khululeka kansile. Leyo ngekwazi ukuthi ingane noma wayo beswele nendawo yokuhlala. Yikhona mina. Kanti futhi ngithi wala nothi sikwazi ukulungisa phakathi kwami nawe le. Ngicela ngizwa kabi. Anhlanga ukuthi kuyangijabulisa ukwehlakala nje namanje. Kepha nami ngifisa ukubeka kube sobala babala ngilihle. Akukho okuzokwenzeka phakathi kwami nawe. Angifuni ukwenza into ezophatha kabi Phakamani. Njengoba ula endlini nje engekho yena. Futhi akaphatheki kabi njengamanje. Awona bonkosi. Khanyisile mina ngiyamthanda. Futhi ngimthanda ngempela Khanyisile. Akazi nje ngingamthanda. Inkinga yami ngulopholo baba. Akunani lutho. Abani izolo ngimbonile ethathe ikhwama zakhe. Eyongena phakathi emkini. Eyongena bafo. Baba ngobani? Akazi ukuthi abe khona njengamanje. Benzani mfana? Hayi. Inkinga kasenzo ngiyazi ukuthi ikhali isigini kwakhe inhliziyo uma ngabe ungibona ngiguqe ngedolo phambi kwakho ngizocela usizo lakho. Ngincenga Senzo. Cha khazi ngibona. Vele Senzo, kwakade ushilo nakudala ukuthi kuyongiqoqa ukudla. Ngiyobuya kwena mhlazane sengixakekile nengane. Uhamba utshela abantu ukuthi mina ngikunondini engafunwa nawo mina wayo. Iyiphi indoda ezongithanda manginjalo? Yiphi yona ingane Senzo? Lengane owayiphika usasesiswini hamba utshela abantu ukuthi wangazile ngengane kuphinde awusenza ubuntombi bamakithi. Uhamba utshela abantu Senzo ukuthi mhlazane uyakhula lengane izongilahla mina Senzo igijima ize kwena ngoba nanku ingane zabafana zonke zenza njalo. Kodwa kulungile Senzo ngoba konke kubuke ngathi kuyiqiniso ngoba nansi kuyimanjilele kowakho umbhede. Kodwa mina ke ungibone Senzo ulala ngambhede soze ngisho ukuthanda.
Yabona bafo. Usanzo lo. Ukhabhadi uqobo lo. Usimalaka le. Awubona nje sikhuluma njengamanje. Ukhohle ukhwensini wami la esandleni sokubuhle. Wazokunxele. Uphethe unokuthula wami. Lokhulelwe ingane yami. Ngenzeni-ke mina njengoba nguphakamani nje oyizalelwa isangoma esingakwazi kwakuthakatha lokho. Hayi bro wami nambe nginethemba ngithi ugwala uzongisiza kule mpengiyona kodwa ngiyabona ukuthi kusobani hayi. Ixoxo nexoxo izozithumela phela amabulu. Ngagcwala amathara amadoda lezi mpahla besolala singekile ngaphela ziyabona amadoda la kule ndishi nzimani wey ngakuthi uyidelile-ke ntombi phela kulezi nsuku bathula ngisho izengane ey'ncane hey ngisifici ingane yokazi ngesifici izingakholwa ibiza phela iy'mpahla esitolo mina yikho into engicika njengokuthi sithule kodwa bonke abantu abenza lento siyabazi thule nje sibukela ifilimu idlala yeka-ke kwale ngane kuthiwa uthenjiwe isiyinikele ngampela-ke nje empilweni yokuphara ehla yenyuka ibhemana nesango kodwa-ke ngoba kwaphuma ubonkosi phela ubonkosi ufunane nala hayi bo Jabulile kulindeleni ingane izile ukuthi ukhona endaweni kufanele-ke ibheke izitholi hayi bo noma yini engakwenza wona ngampela manje uzoqhamuka nje ungasibingeleli sibadala uqhamuka ukuthi ubhozomela nje usubhazuluka nje nembuzo engenangqondo noma mina ngibuza ukuthi into ongayenzayo nokuthi siwazi ungilahle ngale ndlela. Elala msethi bra wami. Kanti siyaqala yini ukudala eshanesi? Usuzenza Mr Serious wena. Uyangiqala mina mfethu okokuqala sizongathi kubanjwa ba. Kuye baba. Singenza kuphi? Siyeka kuphi? Musubheka. Musuba isicoselana sasenzo. Usho kuphi zenzo? Lo ighost. Mawufamile lo manje ngokungengugreat. Phaka manje. Zolokho vula wenyaka. Ngameni kancane. Safuna ukuthenga. Uthatha nambona ukuthi jalukile njengamanje. Anginikhuzanga ngale ntwana ulwandle ukuthi izosifakela amehlo omphakathi. Usuzwena around insini singayizwakho. Akekho ngamazi ulwandle la endaweni. Akekho ngazi ukuthi uyahlonishwa le ntwana leyana. Lalelani ngimtsheleke. Yabona kuthiwa sesenze okugcina manje. Iforum ifuna ukusibulala, ifuna ukuqeda nje ngathi manje, ifuna usiqashula. Akunawari mina. Dala bereka ngalonto le. Kodwa nakho sisaphila. Futhi sazoncitha. Babethu, kumele sibe washo. Kumele sibheke ukuthi sibamba bani. Kumele sibheke ukuthi mangabe siphuma la, sibheka ngakephi. Ngoba laba bantu laba ngadala urong ngathi. Ingakho-ke ngimtshelile ukuthi le ntwana bakumele siyiqashule kwaseqaleni. Ngizocela ukuthi ngisheshe ngilale ngikhathele. Uzobona la ukuthi njani kusasa. Nami ngenza ukuthi ubona ngathi ngishemvume futhi ngiyisebenzeni. Ngiyabonga kodwa noma ngizohlala imini yonke la kunetoho engitholile ebhankini so ngizovulela khona. Hayibo manje ngane ngizonjani ngayo? Kuzobe ngaqala ikusasa ukuthi ngiyibonele ngengane hlezi ngiyibonela so ngizobona ukuthi ngihlanganisa kanjani. Hayi ngeke phela kanti angizolonga ngifixana nawe mina. Baye phela ngithi ngiyakutshela ukuthi kufanele le nkosi ikunikeza nansi imali. Mina ngizokunikeza imali
ngithi mina ngivuka lento uzoklina la endlini uzingane le ugeza ingane la kusasa yakho le mali senzo kusasa ngizobe ngiyosebenza eyami kansi ngelokho ngikisana nawe yini uzobuyisa ngebhamshele nama zokuwa kwasebenzela laphana yona sengathi ungazohamba ngebhamshele hayi kahle angizolungisana nawe ayubaningi imali lo angingathi lo mfana phaka manje Noze kuba wena. Sakasana sesithatha ngayizo. Ngale nto esikhuluma nawe la. Awubona khona abantu lapha. Ngiyabona. Ingakho nga-understand ukuthi kwenzakalani nani. Subelele nje nomangani yakho. Unalo ilungelo longibuza ngoba lenza mathe ngibuza yona wena. Kambe ngihamba la sobe sikhuluma ngoba sikhuluma sathi. Ngicela ungayinayo le qembu wenza manje lana. Cabanga ukuthi uyabona ukuthi indaba ngifuna ukuzimela ngempilo yami. Ngathi kuningi ezokuphazamisa yakho. Usukhuluma ngani manje baba ngicacisela? Hey, angiyithandi lento yenzeka la nyana. Osas. Uyabona mangabe lo mfana lo. Eskabe. Hey, kamkangithi sawabili siyazi ukuthi vele amaphoyisa sazoyithathela isikhathi sawo nje le nkinga. Hey, makhelwane. Yabona nje kakhulukazi. Njani nangoku? Awusho baba. Angiqondile ukuthi kodwa ke kunodaba Bafo. Kunomuntu kumele zinithusa. Akukho kuzokwenzeka phakathi kwami. Angifuni into ezozisa uPhalamani. Hayi. Njengoba nje ulana nje wena. Phatha wami. Into eyiningi. Angiphatha amaphekha amaningi, ngiphatha nje. Imali sokuthini lapha lokho sishintshela la impela. Yebo mangobese. Sengilungile nje phela ngilungela konke ngiyaphoyisa ukuthi manje lo Hayi gaga! Wenzani ulwazi khona? Oh, namhlanje ngasiqedile. Siyabonga Nkosi. Ufunani efonini yami wena? Kamlondi. Nangilinga. Esikhathi sakho osipesona.